Ngavele lelo phepha ngalidabula ngase ngithi shuthi baba la ngasinayo i-police station, vele baba nasinayo i-police station. Yingakho vele namhla ngiboshelwe khona lokho ngafica iy'bosho eziwu-3 ijele lonke. Ntombela, ngiyayibona ukuthi le nto le khona la engiyibona khona ukuthi umsebenzi kahle kahle awukasebenzi madevebeshe. Manje mhlampe ungakhona nokuyicelela kubantu into enjengomsebenzi kanje yabo, uyikhulumele kubantu uyicelele, nami ngizokucelela ngelami isayidi. And abantu bengakhona ukuthi bekhulume nami and bengakhona futhi ukuthi bekhulume nawe if uzokhona. Awuzukuba nenkinga namanamba akho, yabo. Futhi ungayicelela-ke mahlobo ukuthi mhlampe emsebenzini ungenze njani. Eyi, ngiyakuzwa ndodana, ngiyakuzwa Lokhozi. Eyi, ngithi ndodana phela ngoba ungangey'ngane zami. Eyi, Lokhuza, umsebenzi ngathi noma ngavalwa noma ngizodini, kodwa nje angisebenzi. Mina-ke uma ngifuna umsebenzi angivamisile kahle kahle ukuwukhetha. Angikhethi umsebenzi, ngine-license mina code 10. Kodwa-ke angifuni umuntu eze ebe nokuthi Nkosi yami lo muntu ngabe ngiyamzama umsebenzi manje ukushayela, cha. Ngine-license kodwa nje noma yini selonge nje uma ngizohola ngoLwesihlanu noma u-fortnight noma ngeviki, selonge uma ngizosebenza nje kodwa ngiyofuna umsebenzi angisebenzi Lokhuza. Iy'ngane zami ekhaya nje ziyakhala futhi ziyahlupheka. Inkinga zazi ukuthi ubaba usegoli. Yebo, ubaba uma esegoli ngoba-ke phela iy'ngane zami iy'ncane, zazi ukuthi ubaba esegoli ngoba nami ngifika ngiphethe iphakethe lamaswidi nje ukuthi hawu ubaba ubuyile nanka amaswidi. Bese ngiwathatha ngithi iy'ngane zami wozani nodla amaswidi. Futhi-ke ekhaya-ke safundiswa-ke thina ekhaya. Sengicela nomunye umuntu nje akwazi. Ingane ungabe uyiphi iswidi esandleni, yingakho iy'nhlahla kwesinye isikhathi thina singenazo. Ingane ungayiphi iswidi esandleni. Kunengane yakho ongayazi ukuthi yini noma ekamfowenu noma ekamfowenu noma kadadewenu ukuthi yashona emhlabeni kodwa kusala iyaphila. Umhlala ubona ingane ukuthi ingane uyidlula ebaleni ihleka yodwa. Suke idlala naloya muntu inkinga ngeke ikutshele ukuthi ubani. Futhi nje uyabona futhi vele naye ayazi kodwa-ke amaswidi ngiyanitshela ngicela ukunitshela ngiyawucela umsebenzi, ngicela ngiphe umsebenzi. Ngisebenze ngibe nemali ngiyonibonga nami mhla mhlampe emva kweminyaka emithathu emibili mhla ngaba nenkece. Kodwa okusalayo amaswidi uma nifika emakhaya uma kwenzeka nehla nje ngeholidi, ingane inganiphi amaswidi ezandleni. Ungaphose ebaleni azodliwa nayidalwa ney'dalelwayo. Noma ngabe imuphi. Noma kuthiwa umuphi nje umuntu, noma kuthiwa ungangobese ungapokose ungabani bani ungabani bani, angisho abakwaNtombela kuphela kodwa nje engicelayo. Mina-ke ngiyimina nginalokhu okuthiwa angazi kodwa ngakakuboni kahle kahle kodwa abantu ngiyaye ngithi nginokuphupha ngiphuphe into bese ekugcineni igcina ivela. bese ivela bese kuthiwa uyabona le nto oyiphupha. Kahle kahle angeke ngithi nje nginabantu abadala kodwa noma bengakayivezi bukhoma njengoba nginitshela nje. Uma ufika niphakathi amaswidi ekhaya, ungayiphi ingane, ungathathi iphakethe uphe ingane bese uphe umama wayo uphe ngoba umkhulu wayo nani nani. Achithe ebaleni amaswidi waphosa asaphadeke. Leli eyolithola nengeke ulithole. Awungene lapho kodwa kusale kudla nalezi iy'ngane ey'ngekho zala ekhaya, hhayi not zakho, zala ekhaya. Kodwa-ke kukonke nje ongangizama ngesikobho somsebenzi ngiyomthengela angazi ini ngaseholile. Ngiyakuzwa, ngiyalithanda futhi lelo point ngoba kahle kahle i-podcast yethu istikhe kuzo zona lezo zinto zokuthi sisizaneni. Nami ngesayidi lami ngiyamcelela engathi umuntu la khona khona ukuthola i-chance yokuyokhuluma nabelungu mhlampe uma kukhona la kushoda khona. Ngicela nisikhumbule bakithi. Inamba angazi noma uzokhona ukuyishiya ubhuti, uzokhuluma naye
ngiyamcelela nami ngesayidi lami kahle futhi ngokumazi kwami ukuthi uwumuntu onjani. Ngoba ethi wahlala etekisini from 2011, 2011 2011 until until 2022. 22. Lowo muntu uyambona ukuthi umuntu nala ungamfaka khona wena engakhona ukuhlala. Ngiyamcelela ngelami isayidi. Ngiyamcelela futhi ngingakujabulela lokho futhi ngiyazi ukuthi abantu bazongisiza. Bazongisiza mina. Ngibuye futhi ngimtshene ukuthi hhayi ufikile ubani. Ufikile ubani wathi asizame kanje sahluleka, wafika ubani sazama kanje sahluleka. Futhi noma ngabe asiphasile, ufikile ubani wathi asizame kanje saphasa. Useyasebenza uMadevebeshe obefikile kule podcast. Ngizobuya futhi mina back ngizosho la. Naye lo muntu osisizile ezoba proud, ezokwazi nokusiza abanye abantu. Ngiyamcelela ngelami isayidi. Ebengiba-interview-a before basizakele, abekho nje basemsebenzini. Ebengiba-interview-a before. Ngibuyile futhi ngazosho ngathi usewutholile-ke umsebenzi ubani. Uwutholiswe ubani, wakuyiphi indawo, udaba wasiphi isigodi, phansi kwenkosi ubani. Kube yinto ekanjalo. Ngiyacela bafowethu engathi lapho singastikha khona kakhulu. Sisizane singabantu ngoba emhlabeni kumele sihlale sisizana. Sibe bahle bonke masihamba masehla semakhaya sonke sijatshulelwe sonke. Masehla ney'moto mhlampe nathi singathi sehla ngoDisemba sehle sigibele emotweni engekho uMadevebeshe entsha aseyithengile. Sehle ngayo sehla ngayo uMadevebeshe. Undlule ungishiye kuphi kuphi mina undlule ungishiye kuphi kuphi uma kuba indlela iyodwa. Ngiyamcelela bafowethu kakhulu. Ngibuye ngicele futhi ukubuza Ntombela ukuthi mhlawumbe asikhona isitori ongafisa ukusitshena sona mhlampe into nje ongafisa usixoxela yona nje ngenhliziyo yakho nje into nje eke yenzeka nje yabo. Njengami nje ngingakutshena ukuthi mina ngike ngaba nenkinga kanje. Ngalinyalelwa ugogo kanje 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 kwanzima kanje kwanzima kanje kanje. Kodwa ngesimo sokuthi ngizalwa nabantu obhuti nabafowethu no-anti bakhona ebaleni bazama ukukuvala lokho naleso silonda ebesikimi sazama ukushona phansi yabo. Ngiyakuzwa. Mhlampe nje noma singasekho deep kangako kodwa nje isitori ongasixoxela sona nje ubashiye nathi ababukeli ngoba sesiyavalwa. Ya, ngiyakuzwa lokho futhi vele-ke anginaso esidiphu noma singadiphi kodwa mina anginabo ububi lokho ngoba nje ngingase ngibulale umuntu. Eyi, into mina engiphathe kabuhlungu enhlizweni neyake yangiphatha kabuhlungu futhi nengingasoze ngayikhohlwa. Ngake lokhuzwa ngasekhaya, kithi ekhaya kwaNtombela kunamakoti babafowethu. Bakoti babafowethu kunesitolo lapha ekhaya sidayisa nje yonke into yabo. Sidayisa ubhiya, sidayisa utshwala, sidayisa ama-snacks, yonke nje into nje kodwa lezi zinto ey'ncane izinkwa, ama-snacks kanjalo. Kwafika kunentombazane engasekhaya ehluphayo lokhuza kube nje ngabe uhebe. Le ntombazane yathuka amakoti yaze ekugcineni yagcina yafaka thina abayeni babo, yabona. Oh. Hhayi ngase ngagcina ngishaya. Ngaphuma nje ekhaya nginqamula isihlahla esasikhula ekhaya namanje leso sihlahla asikho. Ngonyaka 2024 nginqamula lesi sihlahla nganikeza ngathatha isihlahla ngashona le ntombazane ngayishaya leyo ngane, cha yangibophisa-ke. Iyona nto engingasoze ngayikhohlwa into embi yokuthi nje nami-ke ngiyolala ejele. Ijele kahle kahle ngilifisela omunye umuntu lokhuza ejele u-3 minutes ngaze cishe 8 months. Iyona nto le kodwa nje kukonke-ke empilweni yami .
Yebo, ngingafuna umsebenzi kakhulu, ngiyawuthanda futhi noma ubani, noma wasesibhedlela kahle kahle, noma wasesibhedlela noma wasemoshani, noma wani, eyi, yebo, nowasemoshani ngiyawuthanda, kodwa nje noma kunzima ukubuka abantu, kodwa noma kuthiwa umuphi lowo msebenzi kodwa ngiyawuthanda. Angikhethi, kahle kahle angikhethi umzi ngoba ngisho ekhaya mina. Ekhaya masongcwaba sivuka ngo-3, yibe ngigubha ngize ngigcine futhi ngibuya ngo-3 wantambama mina ekugcineni ngoba angifuni ukuthi amaphutha. sefihliwe. Ngingafuna amaphutha. Bahamba abafowethu baye emakhaya bayosilungisela izinto ey'thile, kodwa mina ngisale emathuneni, ngisale nobaba abathile. Kodwa nje kukonke nje ngithi, uma kungenzeka nongangicabangela nongangizwela, angiphe umsebenzi mhlawumbe. Yebo, khona-ke anginawo umatikuletsheni, kodwa nje ngafika lapho kobani bani, Uma ungasashongo. ngajika sekuyofika nje lapho matikile ematsheni. Kodwa-ke kukonke cela-ke ningiphenyele nami-ke ngisebenze nje nami lokho. Okunye-ke angingathi nje ngiyabonga mfowethu, mhlawumbe uma kungenzeka ngelinye ilanga bese ngibuye sengizobonga kini futhi nababukeli ngithi Sengiwutholile umsebenzi. sengiwuthola umsebenzi bese ngisho futhi kunje ubani, ngoba ngalesi khathi oyongithola umsebenzi ngiyobe sengimazi ukuthi ubani, bese nginazisa bese ngitholela nabanye. Nabanye. Exactly. Yeah. Manje ekubosheni kwakho lapha ngicela sibuyele khona kancane. Wayiginqa Thobha ukuze nombukeli phela azi ukuthi Angiyiginqanga ngoba kushuthi awuboshwanga wajika nje kwakhulunywa. kwakulisihlanu nje ngabuya ngesonto. Oh, hhayi. Kwakulisihlanu. Angeke ngazi noma angivalele ukuthi mhlawumbe, kodwa-ke ngase mina ngenza ngathi inkinga lo muntu ongibophisile mina amaphoyisa asebaba nawo uyadaka, uyatrankela. Kungenzeka nakusasa kuze omunye wakithi noma wasendaweni khona la ebaba nawo usemshayile. Yena lowo muntu. Yini into esingayenza? Base bothi bona ngenzeni protection order. Ngathi manje inkinga mina ngicela ukuyenza. Lapho-ke amaphoyisa engabonanga, amaphoyisa kahle kahle ala e-South Africa awanabo ubulungiswa. Amaphoyisa la e-South Africa awanabo sidala ubulungu. Amaphoyisa la e-South Africa athini? Angenza i-protection order. Ngabhala amaphepha, ngabhala amaphepha ekugcineni. Athina amaphoyisa athi naye kumele azokwenzani? Kumele naye ngimnikeze imali eze la ebaba nawo e-police station naye azolokhuza. Azovuma ukuthi azobhala ukuthi uyayivuma yini i-protection order. Kukhona la. Angikwazi. Ngavele lelo phepha ngalidabula ngase ngithi shuthi ebaba la ngasinayo i-police station. Vele ebaba la ngasinayo i-police station. Yingakho vele namhla ngiboshelwe khona lokho ngafica iy'boshwe eziwu-3 ijele lonke. Eziwu-3. Nje kodwa-ke uma kungenzeka ngibuyele kuloya mbuzo owangibuza kumoya uma ngathi uma ngingaba u-president iviki, wena ubuthe unyaka iviki. Mina uma ngaba u-president iviki, one okokuqala ngiyayithanda ikhomishana kaMadlala. Ngiyamthanda uMkhwanazi, kodwa uMkhwanazi ngicela abe umphathi wezwe lonke not okwasibhedlela. Wezwe lonke. Nathi la eGoli sibese. Yebo, ngoba phela sizoba safety kusuka iKwaZulu Natal liqala kusuka eNyukhasela kuya le eThekwini. Kusho ukuthi ngapha eGoli siphethe for granted ngoba la siphethwe yibo oJulius Mkhwanazi laba basejele. Lapha eNatal baphethwe bani? Mkhwanazi lo wempela. Ngithi-ke kusuka manje-ke bengingakuthanda ukuthi kube uma ngabe u-president manje ukuthi ngiphinde. One okokuqala bengingafuna nje imoto iziyondlula ngasekhaya nje free yokuhamba ingakazime freeway. 2, yonke le migwaqo engasekhaya ibe letiyela ngoba siyavota sizovota. 3, bese kuthi uRamaphosa sicela uhulumeni-ke manje-ke ethathe le mali athi u-370 ayenze 1,370. Isiwu-370 kusho 350. U-370 ayithathe ayenze 1,370 bese uma ekhuphula imali njalo ngo-April bani bani noma uMashi bani bani naye ayifake-ke leso lowo 20 rand noma lowo 50 rand. Exactly. Mkhwanazi ulibambele iqhaza kahle kahle eNatal.
kakhulu kakhulu. sengifuna ukuthi Mhlampe yini nje ungamncoma uthini nje, uncome yena umuphe naye ukuy'gqaja nokuzethemba nakho konke. Mhlawumbe hayi izwi nje ongalidlulisa kuMkhwanazi nanongathi wena yazi uMkhwanazi kumele u-ede nokuthi. hayi baba Mkhwanazi, hayi ngimthanda loyo baba lo. Uyabona uMkhwanazi, ngimthanda lokhuza uma ngabe engenayo i-team nje uqala esaphotha akasaphothe i-Sundowns. And then uma ngabe kuwukuthi kanjani kanjani, hhayi abazokwakha ngasekhaya. Hawu. Laphe baba nami uma uthi uthi Ngendlela okuthanda ngayo. bese ubuze ubuze NokwamaDevele ukuthi sekubukho. kuphi kwaGezahlala. Thina uGezahlala ubani? yindawo yethu futhi yethu ayimi. Mina ngahlala nguGezahlala. Oh. Bese-ke ngithi Mkhwanazi awucuphacuphela uma ngabe ungakakhi ungalala la endlini yami lala kwagogo. Ngendlela uMkhwanazi engimthanda ngayo yabona. Mkhwanazi ngiyamthanda lokhuza. Ngithanda loya baba loya. Akababa phela kimi umfowethu ngoba ngamcishe. Ngisho Sikunda thina la Fox. Hhayi ukuthi ngiyawuphetha Phosphorus. Inkinga mina ngumZulu kwale baba na. Lisho Sikunda asisho sicela Sikunda sithi celani Sikunde njengomkhwanazi wekhomishana kaMahlangu. Into engingayithanda uMkhwanazi, into engake uma engake ngidlule ngakithi, ngingake ngicela ngithi baba uMkhwanazi, ngiyakucela Mkhwanazi, ake uyophenye e-police station laseNquthu lasebabana ngiphenye nje. Oh, hhoyi baba nangaseNquthu konje. Ithe lihlukaniswe umfula enondweni. Lihlukaniswe umfula enondweni. Ngiyaye ngizwe nje abanye abantu bethi bela eGoli bethi bangabaseNquthu bekwachibide. Bebe beseNyakaza. Bebe bese kwaGG. Bebe beseQhudeni. Bethi singabaseNquthu. INquthu iphelela kunomfula enondweni grrr. Idwebile lokhuza. Kunomfula enondweni grrr. Idwebile. INquthu ngapha kwakunebhodi elalithi welcome to Mzinyathi, welcome to Zululand. Leli bhodi elathi welcome to Zululand, wawungena eBabanango uya le. Leli lalithi welcome to Mzinyathi uya le. UMzinyathi uqala lapho kulelo esitolo esilutshana. Uma ngabe isitolo esilutshana ungasazi, mhlawumbe wosiguglisha uyosibona. Kunomfula enondweni. Oh, idlula zilutshana. Oh, le sitolo esidlula zilutshana enondweni. Kunomfula, lo mfula. I-bridge. Phela yebo i-bridge kodwa umfula. Lo mfula uzofika emfuleni omkhulu lapho kwakho othisha baseNquthu abatholakala khona lokho njani emfolozi. Esefeni kunesefo lapha akungeni lutho lapha. Ukuhlukana kwani kweBabanango neNquthu. Ngiyayizwa manje. Kodwa iBabanango bese-ke okunye kokugcina inkosi yami engiphethe. Inkosi yami Ntombela. Inkosi engiphethe iqala eDalton ingiphethe Ntombela. Philelaphi isitoro esilutshana bese iyoshona kuphi eDumbe. Mayibuya eDumbe iyoshona kuphi eNhlazatshe. Mayishona phezulu iyoshiya kuphi kwaHlasakazi. Inkosi yami engiphethe leyo Ntombela. Ungathi ngithanda ngithenga ubuTombela. Yebo ngebhadi-ke noma ngihlahla inkosi engiphethe uNtombela. Okay. Exactly. Cha, siyabonga Ntombela, siyabonga kakhulu ukuba nawe. Siyimicabango podcast sijabule. Ngicabanga nababukeli lapha emakhaya bajabule kabi. Bajabule kakhulu. Ukuba nomuntu ozondlaleka. Kahle kahle kufunakala umuntu ozondlaleka exoxe yonke into. Njengemicabango yethu, yabo. Esiyicabanga masihleli masilele. Masenza yonke into siyacabanga. Ozofisa futhi umuntu ukuthi ebuye uMadevekeshe, uGezahlale, uGraham, uKhayelihli Ntombela wasesilutshana. Ozofisa ukuthi abuye bengangitshela. Sorry msakazi. Angisiwasesilutshana. Ngiwase eMvumakala e-14. Oh, waseMvumakala e-14.
ozofisa ukuthi abuye nabafisa ukuthi abuye bazongitshena mina ngibuye ngimlanda. Ya bazokhuluma nami, bazokhomenta bengitshene sicela ebuye ugeze ahlale. Besho abakushoyo kodwa kumele kahle kahle kumele bekwenze kakhulu ukukhomenta sikhulume sidiskhase ngayo le nkulumo yanamuhla. Elokugcina-ke engilicelayo, ngicela usiphe i-advice-ke njenge-South Africa nje sonke. Njengami nje awungiphe mina i-advice ukuthi yini mhlampe okumele ngistikhe kuyo empilweni yabo. Ucele nanangu uPhilani lapha kwikhamera nanangu uBonga lapha kwi-make-up ozomtshela ukuthi utshene wonke umuntu kahle kahle e-South Africa ukuthi yini esingayenza or i-advice yakho, isaluleko sakho sethu sonke sokugcina bese siyavala. Asimke sikhiphe i-advice. Khiphe nje Ake ngithi-ke isaluleko sethu sonke sengane yakho leso ngoba uthe wazi wetha nengane wathi useluleko. Awusiphe iseluleko-ke sethu sonke-ke. Cha, mina into ebengayicela, kunento engicela nje ukuyisho ngabe babukeli noma abalaleli. Eyi, ngicela ukubonga abantu engihlala nabo endlini ehhostela. Angibeleki kahle kahle ngalona ithi ngifake isiXhosa what ukubeleka kahle kahle isiXhosa. Inkinga kuneXhosa. Okay, aseqe lapho. Kimi lihlala la, lingapha lila. Seniyazi ukuthi la kuhlalani-ke enhlizweni. Aseqe-ke lapho. Uyabona maningake ngelinye ilanga nje makwenzela amafoni ami ningangitholi kuwo noma kungenzani kanjani kanjani. Kodwa njengamanje ngiphila noSiphephelo noBonga. Bona abantu abazi ukuthi umalume uSiphephelo umfowethu uyazi umfowethu udlile, uSiphephelo umshana uyazi ukuthi udlile. Ubonga ukuthi umalume udlile, ngithi eyi dakelwa utshwala nangidli namhlanje i-weekend mina angipheki mina angidli futhi. La ehhostela siyayiphekela. Kodwa-ke kukonke-ke sengibuyele enkolweni kamfowethu. Lapha into engiyifisayo zinhle. Uma kungenzeka ngelinye ilanga ngithole umsebenzi, ngiyoqhuba iy'nkomo ngihambe ngiyolobola umakoti ingane yakomunye umuzi, yakwaXulu. Lapha le mawushona le eVumakale eNyakazo. Okwesithathu, ngakhe umuzi omuhle, muhle. Ngeke kodwa kube kwaNtombela. Kuyoba kwaMahlobo. Futhi ngeke ngiwakhe endaweni ngasekhaya. Ngiyothi nje qelele mhlawumbe noma eStanderton noma eForkrust. Niyabona eForkrust uma uqeda amajubuthi, ya ngiwakha lapho. 3, angeke empilweni yami ngizwane nabantu abangathandi ekhaya. Njengamanje nje ngicela lokho ngicela nithande ekhaya. Ngicela mantombela sengiqedile. Ngicela nithande ekhaya, ngicela ningithande nami. Nongangithandi nongangazi, ngicela ngifonele amafoni amathi 076 97 076 97 43 162. Cha, abizonke Ntombela bengithi masiqeda le nkulumo bengithi ngisazobuza ukuthi umuntu ofuna ukukusiza mhlampe ngomsebenzi ekuthinteni. Salo sewabiza nje Ngalokho nginqamule. Amafoni ami mina ngikhayelishe ngokwaNtombela kahle kahle elinye nguJeff. Lelo gama elithi Jeffrey ngalicabanga ngise-Home Affairs ngiyoshaya ipasi. Sebengibuza bathi lithini elinye. Eyi, ngathi elinye kanti kufuna amagama amabili bathi ehhe. Ngathi neyi kunobhuti ababedlala noBhuthenga. UJeffrey angimazi ukuthi noma usashona noma usaphila. Kodwa yena wayakhe ngasekhaya ngagcina kuthiwa uthuthele ngaseFriday. Jeffrey, lapho khona Lokhuzi. Ngakuthanda bhuti, eyi nangilidlala ibhola noma Opreach Lokhuzi.
Kwathiwa ngishona elinye igama phela lokhuza. Siyadlula noma olandelayo ngathi mina yithana chef. Babhala bathi chef. Nakhona kuze ngibe nebhasi, ingoba kwakuzovotelwa, kwakuzovotwa, yabo, kwakuzovotwa ukuze lisheshe ibhasi lami libuye. Okay, kodwa kokusala ngicela ningiphe umsebenzi ongangiphi umsebenzi nje ngaphandle phela ukuyogeza iy'ngane ngeke ngikhone nokuphisa iy'ngane cha ngeke. Kodwa nje uma ningipha umsebenzi noma yimuphi ngingasebenza ngisebenze ejardini ngikline ngenzeni nje not ukugeza iy'ngane nezindlu. Okay. Amafoni ami mina nguKhayelihle, ngokwaNtombela, nguJeffrey, nguMadevebeshe, umQolabhidi, nguNkobe zonke zimnandi emasini. Bowudla bona laba bethi abawudla bawusavula 076 97 43 162 Babudombela. Excellent. Cela usiphindela Ntombela. 076 97 43 162 Babudombela. Ungawukhohlwa Philani uwa-edit ubavezele nabo obukeli masu-edit. Kodwa ngakujabulela nje ukuthola umsebenzi. Kuthi one selong uma ngizohola. Selong uma ngizohola. Ukuthi one selong nje uma ngizohola. Ngifeza uSantazi noma we-Chiefs noma we-Pirates engangiqasha. Ngeke ngiyigqoke iy'kibha lesi uma ngabe Suye emsebenzini. Hhayi siyabonga Ntombela, sijabule kakhulu ngokuba nawe amahlobo. Engathi noNkulunkulu nabakini nabo bonke abakhona bengasibhekelela. Noshembe unyazi lezulu umkhulu, engathi naye ngakuzwa, engathi naye mhlampe ngakhona nje akucabangayo ngawo, uma kukhona akuzwayo. Engathi ngingalunga mahlobo, uthole umsebenzi ukhululeke nje nawe njengobo bonke abantu. Kubuhlungu ukungasebenzi bafowethu, siyakwazi sonke. Uyibona engathi wena uyahlamuleka kuzo zonke izinto noma abantu bexoxa ubona engathi bakhuluma ngoba bayasebenza. Ukuze ngingeze ukuba nazo zonke lezo zinto bafowethu, lo muntu uzele, unomuntu ahlala aphila naye, uhlala nabantu abamcuphisile engabe bamcuphisile laba kade babala ngoba ezozama umsebenzi. Ngicela nimzame. Mina ngiyanithemba, ngiyabazi abantu ababuka la ukuthi basize abanye. Angeke kuthiwa wena abakusizanga. Hhayi, bazongisiza uma benoshembe noNkulunkulu. Angeke kuthiwa wena abakusizanga. Siyabonga bafethu, sesiyavala-ke manje. Sesivala-ke manje, hhayi. Akusenankinga. Noma usungayivala mfowami.